isimemo. Sisimema sithi masize entabeni. uNkulunkulu ufuna ezokwenzisa imiqondiso. Khona lokho kumele kulungile. Khona lokho kumele sikuzwile kuJehova umnini mandla onke egameni lika Jesu elinamandla. Ngakho ke sizwile isimemo, saresponda kuso, sanyuka intaba ngokholo, sasifikileke manje. Uma sinyuka siseza la, kuningi bekuhleba endlebeni zethu ukuthi ngathi mina Nkosi ngone kangaka. Ngathi mina Nkosi ngimoshe kangaka. Ngathi mina Nkosi ngibhede kangaka. So ngifuna ukulungisa lenhliziyo yakho. Ngifuna ukuthulisa le voice ekhondemayo egameni lika Jesu elinamandla. Siyayithulisa in the name of Jesus. Sifike entabeni yemiqo. Wena ungolungileyo. Wena ungokaNkulunkulu. Wena ungothandiweyo. Wena uNkulunkulu ufuna ukukubonelela namhlanje. Asiphumeni ke lapho. Beku enough masinyuka siza la. Ubalisa ukuthi mina Nkosi bengifanelekile yini. Mina Nkosi bengikulungele yini ukunyukela entabeni yakho. Konke lokho siyakuthulisa ukulungele. Ngoba uNkulunkulu uzokwenza imiqondiso egameni lika Jesu elinamandla. Uma ecela umfundisi ukuthi ngenze opening, bazalwane sizokhuleka. Inkosi ibeke nje izinto zaba yi2. Only 2 esizozenza mama zikhona bese ngiyasuka kule ndawo egameni lika Jesu. So ngizocela silalelisise kahle, siresponde ngokholo kulezi zinto eziwu2 uNkulunkulu afuna zenzekile kule ntaba in the name of Jesus. So ngizocela sivule noma silalele lapha i-main scripture yethu ku 1 Kings chapter 19 verse 15 to 18. But ngizocela siqale ku 1 Kings chapter 17. Hallelujah. Sizofunda nje only few verses lapha uqala ku verse 1 siyoma ku verse 9 in the name of Jesus. 1 King Amakhosi oqala chapter 17. Lapha ku verse 1 sikukhulunywa ngomprofeti uEliya owama phambi kwenkosi uAhabi. He said to King Ahab, "As the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years except at my word." Usho uEliya eme phambi kabani kaAhab in the name of Jesus. Ngoba ungumprofeti kaNkulunkulu. Point number 1, uNkulunkulu ufuna ukudila ne5-fold. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ufuna ukuletha that assurance ukuthi wezwa kahle. Lelizwe walizwa likubiza wezwa kahle. Ebudeni bendlela kwaba khona idoubt. Ebudeni kwendlela kwaba khona ama disappointments. Ebudeni bendlela kwaba khona imihuzuko. Ebudeni bendlela walimala. Ulimazwa nayilabantu uNkulunkulu akubizele kubo. Kodwa ke namhlanje uluncedo nenyaniso. Hallelujah. uEliya uma ema phambi kaKing Ahab, uAhab oyingamanga kahle nenkosi, engahambisi izinto ngendlela yenkosi, wama umprofeti, waprofetha kwaba njalo. Hallelujah. Wama umprofeti 5-fold, waprofetha kwaba njalo. Ngicela ke siqhubeke. Uverse 2 no uverse 3 no verse 4 uthi okay lana ke ku verse 2, 3 and 4 sibona ukuthembeka kwenkosi. Hallelujah. Amen. Izwi lika Jehova lafika kuyu Eliya lathi, "Suka lapha." Angithi useprofethile uEliya wathi kuzoba khona isomiso, ngeke ine imvula for 3 years. Hallelujah bazalwane. Then lana ke izwi lafika kuye uEliya eseprofethile, nina bonke nibizwe inkosi. Lathi, "Suka lapha uye ngasempumalanga." Sithandaza ni bonke ababiziwe babizwe uNkulunkulu obonelelayo. Seprofethile nansi inkosi ingenelela. uNkulunkulu akamlahla ombizileyo. uNkulunkulu akamyekeleli obizwa ngegama lakhe. Akamyekeleli bazalwane.
wathi suka lapha uye ngasempumalanga uqashe ngasemfudlaneni iKeriti engaphambi kweJordani. Kuya kuthi mawufika lapho kulowo mfudlana uphuze. Haleluya. Ngiyalile amagwababa ukuba akondle khona. Uyabonelela. Haleluya. Uverse 5 uthi wahamba uEliya. Niyasibona istep of faith kulaba babizwa ngegama likaNkulunkulu. Khuluma nge-fivefold mina. Yathi inkosi mayisikhulumile, uEliya wenze njani? Wenza njengokukhuluma kaJehova. Uverse 5 uthi wahamba uEliya wenza njengezwi likaJehova ngokuba wahamba wahlala ngasemfudlaneni iKeriti engaphambi kweJordani. Haleluya. So kuyaphunyelelwa la. So ngicela sinothe uverse 6, i-first provision uNkulunkulu eza naye kunceku yakhe, kumprofethi wakhe, wena obiziwe egameni likaJesu. Amagwababa uverse 6. Ngike ngavakashela isiXhosa kancane. Sangipha igama lamagwababa. Lathi amahlungulu, ravens, amlethela isinkwa nenyama ekseni. Haleluya. Amlethela isinkwa nenyama emalanga. Haleluya. Uletha inkosi umprofethi oresponde ngokholo wezwa izwi likaNkulunkulu wenza njengokusho. Wangathi ngoba esezwile wahambe efuna ukubuzisela ebantwini ukuthi ngabe ngizwe kahle yini, ngoba abanye bazokudukisa. Kodwa wabamba ukusho kaNkulunkulu wenza njengoba inkosi yenzile. Siyemthandazweni prayer point le. Sizothandazela bonke ababizwa umprofethi ngegama likaJehova. uNkulunkulu uyabonelela. uNkulunkulu uzonqamula ukuhlekisa ngezingceku nezingcekukazi zenkosi. uNkulunkulu uzonqamula ukuhlupheka nokudonsa kanzima kangaka. Nina enibizwe inkosi ningabaphathi bomcebo. Isiliva negolide ngelenu ngoba li-ownwa yilo onibizileyo. Ngegama likaJesu. Sibiziwe entabeni elangeni ngoba inkosi izokwenza imiqondiso. Ubaba ufuna ukungenelela, uyabonelelwa egameni likaJesu elinamandla. Ekseni, emalanga, ntambama, safika amagwababa anikeza umprofethi isinkwa nenyama aphuze emfudlaneni. Umprofethi kaNkulunkulu angaswela lutho in the name of Jesus. Cela sinothe i-second provision. Haleluya. Ukuthi laba bonke ababiziwe babizela ukuthi bahambe ngokholo. Uma sihamba ngokholo sonke esibiziwe sizophumelela. So ibona inkazimulo kaNkulunkulu wethu umnini mandla onke in the name of Jesus. Second provision uverse 8 and 9. Wase kufika izwi likaJehova kuye lathi, suka uye eSerifati elingeli iSidoni uhlale khona. Bheka prophethi kaNkulunkulu, bheka ubuke wena obiziwe inkosi egameni likaJesu. Ngiyalile lapho umfelokazi heya mashatha labai hendele kesura banteya yanqanyulwa kule ntaba yanamhlanje usizi nokuhlupheka kwezingceku nezingcekukazi zenkosi. Ngiyaphinda ngiyasho, nina ningabaphathi bengcebo, golide nesiliva elaloni bizileyo egameni likaJesu elinamandla. Thiwa kumprofethi kaNkulunkulu, bheka ngiyalile lapho umfelokazi ukuba kondle. Haleluya. Ukuba kondle kuzoqedwa lamandla ukuthi thina esibiziwe inkosi kumele sisizabalazele ngezikhwepha zethu. Sizokhunjuzwa namhlanje kule ntaba yemiqondiso ukuthi akudingeke isikhwepha sakho, akudingeke ukuhlakanipha kwakho, akudingeke izithukuthuku zakho. uNkulunkulu la obonelelayo uhambe ngokholo in the name of Jesus. Uzoba frustrated uma uzohlala uzama ama-plans, uzama izinto. Uzokhohlwa nokuphuma uhamba uyoprofetha. Uzokhohlwa ukuphuma uhamba uyoshumayela izwi. Uyokhohlwa ukuphuma uhamba uyovangela.
ngoba ubhizi izinto okungamele ube busy ngakho. Wena lalela wenze njengoba inkosi isho uzophumelela in the name of Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu kwenzeka njengokusho kwenkosi. Hallelujah. Kwenzeka njengokusho kwayo inkosi. Wamthola ke lapho Elijah umprofeti. Kwenzeka njengokusho kwenkosi. Ngeke ngisangena kakhulu ngenxa yesikhathi. Hallelujah bazalwane. So ngizocela ngingomncane mina. Angifanelekile nokubiza inceku nezincekukazi. Kodwa ngenxa yomusa nomdala kuneyinsuku osibizile wasibizela kulentaba. Sizosondela sonke size sibingelelweni ngokholo in the name of Jesus. Prophet Zolile, Prophet Bongiwe, mama uzikhona. Ngizocela ukuthi nisondele nizoministerisha kuyinceku zenkosi. Nilalele kahle nokulalela. uNkulunkulu uthini ngoba kuzonqamulwa konke lokhu okuhlupha laba babizwe ngegama lika Jehova. Ngeke size sibizwe ngegama likaNkulunkulu bese sijika inhlekisa. Never. In the name of Jesus. UGenesis chapter 22 verse 13. Mangiqeda nje ngizocela nine nihlabelelayo nidisene ingoma. Inceku nezincekukazi ngokukhulu ukuhlonipha uma sizoworshipa bazosondela beze kuNkulunkulu owenza imiqondiso. And kuzoba khona ukufakaza ukuthi hayi siyambona owasibizayo ebonelela engenelela egameni lika Jesu elinamandla. Genesis chapter 22 verse 13 to 14. Ngathi ngingathola ongangifundela ngesiXhosa sizoyizwa kahle le ndaba. Amemezela ngazi noma ukhona yini ongakhona ukumemeza uGenesis 22 verse 13 to 14. Isizulu sithi Abraham waphakamisa amehlo akhe wabona bheka ngemumva yinqama ibanjiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. Abraham wayithatha inqama wanikela ngayo umnikelo wokushiswa esikhundleni sendodana yakhe. Abraham waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela, njengalokhu kuthiwa nanamuhla, njengalokhu kuthiwa namhlanje entabeni kaJehova kuyabonelela. Sacela usifundele mama. What ye Genesis chapter 22 verse 13. Funda Xhosa 96. uAbraham wabheka wabona inkunzi yegusha ibambeke ngempondo etyholweni. Waya wayihola wenza ngayo idini endaweni yonyana wakhe. uAbraham wathi lo ndawo yiyawe yire. Unangoku kusathiwa xa kuthethwayo undikhoyo uyabonelela endulini yakhe. Thank you Lord. Njalo noAbraham wenza njengokusho kwenkosi. Beyingeke inkosi aze abone ukuthi iyabonelela kulolu hambo ambizela kulo uma akazange akwenze lokhathi akwenze. Simuva ngokholo sizoyibona iprovision. Sihamba ngokholo zinceku nezincekukazi zenkosi sizoyibona iprovision. Sonzakaliswa yilento yokuthi siyalahleka endleleni ukuthi itribe obelonga kuyo iyipi. Abantu abazokuphusha, abantu abazokuphakamisa, abantu abazokubamba endleleni bahambe nawo musukuya kulabo abazoqeda amandla. Lokubizile ukubize kahle buka ke na ukuthi uphila nabo bani uzokwazi ukuphumelela. In the name of Jesus ngisacela ingoma sizohlonipha abahloniphekile beze phambili uNkulunkulu ufuna ukuministerisha kubo before singene ku last point yethu in the name of Jesus.